notata bonke ngegama lenkosi yethu Kristu amen. Obutosisi ulutsha lonke nosandi isikolo ngegama lenkosi yethu Kristu amen. Igama lakho ngobilo umusa efanele ngomvotyo ndisindisiwe ndayithanda kakhulu inkosi nami yandenzela umusa ngenye imini. Sizofumana iverse yethu namhlanje kuMatthew 27 verse 46. Zawucela siyifunde ngesixhosa. Wehlukile aliswa wena wehlukile verse 45. Sorry, 46. Yakaloku malunga nelixa lesithoba watanduluka uYesu ngezwi elikhulu
esithi Eli Eli lama sabakathani okukuthi Thixo wami unishiya ngani na. Father liphilile Nkosi izwi lakho linamandla linguwe siyakholelwa Thixo wethu thetha nami bandla lakho naba Nkosi abantwana bakho simamele kuwe Nkosi usibizile Thixo wethu ukuze sive kuwe Thixo namandla siyakholelwa thetha nathi bawe ngcwele egameni lenkosi Yesu. We love you Lord. Enkosi ngabantwana bakho enkosi Thixo enkosi moya ngcwele intetha yakho kule ndawo Thixo mangasayo uqonde ibandla lilunge uqonde to edify the body of Christ. We thank you Lord. Enkosi bawo siyabonga in Jesus name. Amen. Leli lizwi likaThixo uJesu awalisho lizwi lesine uJesu awalisho esesiphambanweni uthi eli lamasabakathani okungukuthi ngokukhulunyushwa uNkulunkulu wami ungishiyelani nawe. Bendizoqala ke siqale uJesu mayezalwa ithi iBhayibheli wazalwa ngumoya oyingcwele wazalwa esazi ukuthi une assignment azoyenza emhlabeni. Le assignment yayi ukuthi asibuyisele uNkulunkulu ngoba sasiphumile sasukile kuJesu. Manje mayezalwa wazalwa esazi ukuthi une assignment azoyenza yokuthi asibuyisele uNkulunkulu. Wayinomoya oyingcwele wazalwa umoya oyingcwele ukuthi umoya oyingcwele wayikhona ngaphakathi kuyena. Kuleli verse uJesu wabethelwe esiphambanweni ithi iBhayibheli uJesu wakhala ngelizwi elikhulu ukhalela ukuthi ushiwa umoya oyingcwele. Now into engiyibonayo ukuthi apha mina akakhaleli ukuthi bayambetha akakhaleli ukuthi abantu bayamthufela akakhaleli ukuthi abantu bambiza ngamagama akakhaleli zonke izinto ezenziwa kuye akakhaleli ukhala the time umoya oyingcwele usuka kuyena ula akhala khona uthi eli lamasabakathani ungishiye ngani. Abantu babephambi kwakhe babecinga ukuthi ubizwa Elijah ukuthi azomsindisa kanti no ukhala kuNkulunkulu ngoba uzwa amandla asukile kuyena. Ithi iBhayibheli incwadi ka 2 Corinthians chapter 5 verse 21 uJesu wenziwa isono nguNkulunkulu. uJesu wayenginasono wayingonanga wenziwa isono yena. uJesu wafela isono sami nawe wayengonanga akazange athaya akazange asele akazange afune amantombazana akazange athini wafela isono sami nawe wayengenaso isono bathandekayo. Ithi incwadi kaMathewu xa aphe kuseries behind uthi uJesu mayethetha nabafundi bakhe uthetha kuNkulunkulu ukuthi baba mayidlule le nkomishi uthi ukuthi izolo sami nawe uJesu awayesifela uthi mazidlule inhlungu uJesu awayezodlula kuyona ukhala kuNkulunkulu wakho ukuthi mayidlule le nkomishi. Oh yes. Kizothi namhlanje uNkulunkulu akashiye uJesu nawe uthi uqeda amaHebrew chapter 13 I think it's verse 5 uthi bana I will never leave you nor forsake you. uNkulunkulu nawe akakushiyile uhlezi nawe la uhamba khona ukhona akafoza kushiya bathandekayo konke othi ukwenze uJesu uhamba nawe. Uma uphile sonweni
uJesu akahlali nabantu sonweni. Uma uphile sonweni uJesu uyasuka. uJesu wasuka uNkulunkulu wasuka kuJesu ngoba wayebona ukuthi uJesu uthwele isono sehlabathi. Manje wayengasambuki ngendlela wayeyibuka ngayo. Ngenxa yesono esasiyena. Manje ngizothi kuwena uJesu akakuhlili. uNkulunkulu akakuhlili bathandekayo unawe. uThixo nani bathandekayo? uThixo nani? Akashiye bathandekayo. uthi iBhayibheli xa ithetha uthi for a brief moment I will abandon you. But with great compassion, I will bring you back. uNkulunkulu unani bathandekayo? La ukhona uhamba nami akashile bathandekayo. uJesu usivule indlela yokuthi uNkulunkulu sikwazi ukukhuluma naye. Akashile bathandekayo. Unani la uhamba khona uNkulunkulu nawe bathandekayo akashile. uJesu wayebethwa bathandekayo. Wayebethwa ngensimbi la enyameni. Kwakuqubuka inyama kuyena kodwa wayengakhali. Wayengathi wayamsika esipiritual because ukubekwa kwakhe wayengamoyanga because ukuba wayefuna wayeabortile la mshini. Kodwa uJesu because uku-assignment awayekuyo uba wayefuna wayeabortile la mshini. Kodwa wakwazi ukuthi mayebethwa usuka inyama kuyena wayengakhali. The only time ekhala ukhala wena umoya wengcwele suka kuyena. Ngoba umoya wengcwele wayesebona uJesu izono nazo izono zamnawe azithwele. Wabona ukuthi ngeke akwazi ukuhlala naye. Uma siphile esonweni bathandekayo uNkulunkulu uyashiya. uNkulunkulu uyashiya bathandekayo. Kodwa namuhla ngizothi kuwena uJesu akakushiya. uNkulunkulu akakushiya bathandekayo unawe bathandekayo. uNkulunkulu yakho unawe uNkulunkulu akakushiya. Akakushile bathandekayo. Uma ufumaniseka izinto zehlabathi zikushaya, uma ufumaniseka ukho izinto ezikuhlukumezayo empilweni yakho, lezo nto uNkulunkulu zikhezwa bathandekayo. uThixo nawe. uThixo unawe bathandekayo. Lezinto zikushayayo zikuhlukumezayo kuNkulunkulu oh yes. uthi sezomzuzwana uthi I will never leave you nor forsake you. Akasoze akushiye. unawe uJesu usivulele indlela. uJesu mayibethelwe esiphambanweni uvulela thina indlela yokuthi sikwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli there were curtains. I-curtains zezulu. Uma kubethela uJesu lithi iBhayibheli zawa i-curtains zavuleka i-curtains. Zakazuka. Manje sesiyakwazi ukukhuluma noJesu. Sesiyakwazi ukuziyela. Ngoba lithi iBhayibheli sesingakwazi sasesonweni. Lithi iBhayibheli sasesonweni. Sasingakwazi ukukhuluma noNkulunkulu ngoba the curtains umuntu wayekwazi ukukhuluma noNkulunkulu yayingumuntu owayengenasono, yayinguJesu. Ngoba wazalwa umoya oyingcwele. uThixo mayezala uJesu wamplanta kuMaria.
esibelekweni sikaMariya oyiJesus. Ithi iBhayibheli wazalwa ngumoya oyingcwele. Ukukhula kwakhe, ukuphila kwakhe, wayephila enomoya oyingcwele ngaphakathi kuyena. Wayengayazi into yokuphila ngaphandle kukaThixo. Wayengakwazi ukuphila ukuthi kunjani ngaphandle kukamoya oyingcwele kuyena. Manje ukhalela ukuthi ushiye umoya oyingcwele, akakhaleli into ezicasual zokuthi ubethiwe, zokuthi uthufelwe, zokuthi kwenze into bathandekayo. Ukhalela ukuthi ukhalela ukuthi umoya oyingcwele usukile kuyena. Yilokho akukhalelayo bathandekayo, akakhaleli ukuthi ubethiwe. Uzothi wena unawo bathandekayo, akasoza kushiya, akasoza kuyekela. Oh yes Lord. Sing